Greetings you all. This is how to play Nami Angazi Ngiphunyuke Kanjani. So I will use F sharp, G sharp and C sharp. Okay. I will start with G sharp. Please don't forget to subscribe. Also comment and like. Thank you. Let's start with G sharp. Okay, it starts right here. Nami angazi ngiphunyuke kanjani namanje ngisamangele angi-understandi ngiphunyuke kanjani. I hope it's so bass. Okay, nami angazi ngiphunyuke kanjani namanje ngisamangele nami angazi ngiphunyuke kanjani namanje ngisamangele angi-understandi angi-understandi. So I won't be long on this one. I hope you saw it. Let me do it for the last time on G sharp. Nami angazi. Okay, you see this one. Phunyuke kanjani namanje ngisamangele. Okay, so let's go to F sharp. Let's go to F sharp. Okay, in F sharp it starts right here. Nami angazi, first inversion. Okay, nami angazi ngiphunyuke kanjani namanje ngisamangele. I hope you saw it. Nami angazi ngiphunyuke kanjani, sorry, nami angazi ngiphunyuke kanjani namanje ngisamangele. I hope you got it. Okay, so it starts on first inversion, so immediately then we go to second inversion, like nami angazi ngiphunyuke kanjani. You saw it, first inversion. Okay, first inversion, first inversion, second inversion, first inversion, two. Okay, namanje ngisamangele. Okay, angi-understandi angi-understandi nam, sorry, namanje ngisamangele. So let's go to C sharp before wasting of time. So it starts right here. Namang, first inversion, nami angazi ngiphunyuke kanjani. Okay, nami angazi ngiphunyuke kanjani namanje ngisamangele. Okay, angi-understandi angi-understandi namanje ngisamangele nami angazi ngiphunyuke kanjani manje ngisamangele angi-understandi angi-understandi. I hope you saw me. Thank you guys.